Sanmalani Malay Yapshe Tumelangi Sanmalani Malay Yapshe Tumelangi Sani bonani molweni abusheng timilang sanibingelela futhi salamukela kwizinto zezasithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje siyabonga ukhulukena wonke ukuthi subscribe sacela namo ucinezele ukuze bomi uqala ukuthola ama video ngabe siwaposta siyabonga yey izinto ziyenzeka kumaskandi ziyenzeka uyazi ukuthi ubingelela ubani ubongelela uye phela abantu nje biyasileka ukukhathaza nomkhathazi kodwa ke lethiwa suka amadevana lawa madoda ake singena kuyo ke namhlanje indaba enkulu ke namhlanje siphethe imbili nje zimbili ziyashisa zithi bhe ake siqale lapha la sikhona kwamanje sila ekuthenini njengoba kwamenza umphako yakhumbula kumenza umphako kwamenza umphako ngaphambilini ukuthi ngempela laphana ebizwe 3 second o professor 3 second lapho wayethi khona akafike khona empangeni impela eze kuyena bezokhuluma ngodaba lomntu lapho thizeni ayewudilivile noma ayewenzile laphana ngempela umphako kodwa wagcina sefika ndlela thizeke wagcina efikile sekuphinda kwamenza futhi ngempela khona umnavigator laphana ukuthi naye bizwe futhi wangafika kodwa ugcina efikile khona laphana ngomhla ka11 kuyisonto ugcina efikile ufike nje bekubukubi impela ekhala imathonzi kodwa ke akasizwe lana ukuthi ngempela ukukhuluma ngani la khona unavigator yena ngendlela okungayo ukuthi kungani kungukuthi wada lapha ojeze ekhulu phecelezi abafana bamgqumeni la khona ebatalapha khona the two idiots la uyachaza ukuthi ngana ebatalapha futhi ephinde chaze nokuthi welindeleni bese futhi 3 second naye futhi bese mgweba ukuthi yini azoyenza la khona 3 second eveza khona isigwebo sakhe madoda akela umlalelo 3 second ukuthi uthi uzobenzisana unavigator fowagcwenza nansi clip yabo ngase ngibuka ke nami ukuthi njengabantu abasatshwa igenge abayibabazi igenge emculweni eyayibabazi ukuthi emakhunye bafana umgqolweni bayasatshwa bakuzuke ehawini ngoba bayibeningi baze bekalekise ngomfowamhlongo ukuthi injomane bayishaya ngaphendula so nami ngase ngithi ake ngithatha ama chance ngibona ukuthi mina angeke mhlambe ngagadla ngawina ngezami indlu so washo ukuthi lento sengiyagamana sembuka ngeside ukuthi umdlalo ubona ekwafika kabi kodwa emva kwalokho futhi ngabe sengidlulise izinto zokuxhumana ukuthi ngiyaxolisa uma kufike kabi nami bengithi ngiyagiya njengoba bonke abacolo bamaskandi behlezi begiya washo ukuthi isandla sami siqine ngandlela eyisimanga kodwa namanje ke ngisayithoba ngoba sengibonile ukuthi ngifaneleke endaweni eziningi abancane abantu abasafisa ukusebenzisana nami ngenxa ukuthi isandla sami siqinile sengicela ngibona njengomuntu ongahloniphi kanti nokayona lenkolelo nje ukuthi emculweni zonke insizwa wontanga yona engilimaziyo so ingakho ngathatha ngadla abantu abathe ukuthi bekhule kunami ngoba ngangifunela nje challenge kuphela ngihlushwa igazi lishisayo umfana angithi yabona manje ngoba ngiyakubiza uzi kimi ngithaba abacinga uzi kimi manje ke sengiyakugcilaza ke manje usufika manje usugcilazekile ke manje kanti bengafuni ukugcilaza lolu daba ngalibuke emaphepheni ngabafonela futhi laba bafana bakamqhubeni ngoba siyaxhumana ngenye bonke abaqeqi bathi nabamazi lo mfana ukuthi uxakwe yini ubafunani nami sengithi ngafona ngoba phela ngizwe kuthiwa wena ngwalapha empangeni ngakithi ngoba mina ngisuke emgcetsheni kodwa ngisakhamuzi sase-South Africa ngoba amakhuluma ngisemgcetsheni khuluma ngempangeni khuluma ngazo zonke iGodomsi ngoMaritzburg ngisakhamuzi nasala e-South Africa yikho ngithe mina lento wayenza iyiphutha bengingafuna nokuthi mhlawumbe kuze kube nomhlangano kube ngizongibizwe ngishiye umeli bengafuna nokuthi ngize ngibize ikonoti ngalento ngizokusola navigator ngiyazi ukuthi niyadlala emculweni kodwa nalokho ngingofana wasuka qinisa isandla kakhulu navigator kanti umncane badala hayi ngoba ngibasupporta unephutha wenza nje iphutha elikhulu ojeze elikhulu kuyofanele ukuthi kwesinye isikhathi nami ngizazi ngikhulume nabo ngoba wamina noma ngikubiza ngizokusola awusatholakala ezingcingweni mangithi ngiyakushayela uthi wrong now usho kimi ekubeni ngilizwile izwi lakho manje navigator bengingathanda ukugcilaza mfana kodwa manje mawusuyizile ugcilazekile usuzoguqa lapha
ngizocela uxolo ngisazokhuluma nabo ngoba mina anginankinga ngokungeka mina njengamathini kodwa akufuneki bese bakhona into eyokuthi mangithinta elinye iciko ukuthi liphatheke kabi elinye kanti wena futhi awuxhumananga nabo basho nje bathi le ngane le asazi sothini kuyo ukhaloji zelikhulu kimi manje i-wrong kakhulu lento oyenzayo e-Navigator kodwa ngoba usuzozehlisa kumina uyaxolisa ngizobathinta ojize elikhulu ngizobathinta ojize elikhulu ngikwazi ukuxhumana nabo ngoba manje ngeke ngithi mina kimi uzoxolisela ukuthi ngikubize isikhathi eside ungafikile bona ngakaxhumani nabo okwakho nje ukuthi kade ngikubiza ngithi ngisafuna ukuthi ngizozwa ukuthi yini lento osuyenza lapha ekubeni umculo wakho umnandi kangaka siwulandela futhi ungesigodi ukuthi usuwenzelani manje ukuthi ukahle uphinde uphule uphinde ukhulume izinto ey'ngamahlaza ey'ngaka emculweni ekubeni umfana omncane kangaka sikuthemba sikuthanda noma usufuna ukulusa mahathi ukhona uchronic la ekhaya ngoba manje angakabathinti ojeze elikhulu kodwa kusafuna ukuthi manje kugqilazela ukuthi mawufunwa yimi njengoprofessor kwamina usayibamba ingcingo zami kwamina uthi usebhizi kuthiwa usebhizi manje isenzo sakho Navigator asingiphathanga kahle isenzo sakho Navigator khona bungcweka nabafana bakamgumeni kodwa manje bona mabephatheke kabi bezo ngiluzwa nodaba lifika kimi ekubeni umfana walakithi ekubeni nami ngenza imicimbi uzoqashela kanjani uma ungahloniphi yiphi imicimbi ozoyiqasha ngoba uzovala yonke imicimbi makuthiwa nangu Navigator iqashiwe ngithi mina wo makuthiwa nanku ongcineka benza imicimbi ngithi ngcineka wo ngoba akekho umhleli womcimbi engaxhumani naye lapha eSouth Africa ngisho abasuke bethula ijazz ngisho abasuke benze igwato ngisho ontira makuthiwa benza imicimbi ontira bangithinta mina njengoprofessor manje wena uzoqashwa kanjani wena mawenze njena kodwa Navigator thanda nje ukushoneza futhi ngathi umkhulu wenza ukuthi mhlambe ngihlala kude nanokuthi angisiyele umuntu ojwayele ukuhlala eduze konke ngoba ngiyembeli bese kuba ukuthi ngiyavuma leli phutha lami ukuthi ngathathe ngagala wena ngenza kwaze lweqo nokuthi kodwa engakukhuluma kubantu abasondelene nabo ngoba ujeze elikhulu nayo inombolo yami so nangitsho ukuthi mhlambe uyofona awazi ukuthi abonisane nami njengensizwa so angibona ukuthi engafoni kwakhe futhi wathinteka kakhulu enhliziyweni kodwa ngoba inombolo yami unayo siyabona lapha ama-status nangibeni ukuthi ukhona mhlawumbe azokusho mhlawumbe so ngase ngibona lethu ukuthi futhi uthinteka kakhulu enhliziyweni mengazange ukuthi kube khona akushoyo uyabona nje ngokujeze elikhulu ungakakhulumi naye sakhuluma naye mhlazana uqala le ngoma mina yimi kade ngikubiza ngithumela wena ufikile yabo ubizwa uprofessor manje wena ufikile kimi ngoba ngangakubizeli mina ukuthi ngikubizela ukuthi ngizokubona cha anginaso isikhathi sokubiza abafana ngizobabona umfana kufanele ngimgqilaze mayesebhedile mina into engingayithandanga ukuthi sekunini wakhipha leli cwecwe ubizwa wena ufike la uzochaza ngoba kufanele ukuchaza ngeke ngakafake ekomiti safanele uzochaza ngoba namanje nje bengithi ngifuna ukhipha umquba ngalesenzo wasenza uphinde ukhiphe imbuzi uphinde uwasha amahashi ngoba lo mlungu lona uchronic kawashanga amahashi kule nyanga bengingade ngingekho ngoba kade ngibhizi endlunkulu amahashi ngiwafica angayiqolile mina mawufuna uxolo Navigator uzongikhiphela imbuzi uphinde ukhiphe inkomo ukhiphe umquba uphinde uwasha amahashi la ekhaya
bese ngikhuluma udaba lwakho icala lakho ukuthi ngiyakufuna awutholakali usuzofika ngalesi sikhathi kuningi ufonelwa ngiphumela ithimba ngiphumela bonke abantu bayakutshela kuthiwa bayakubona uvele upromote makho sekhona uyakufuna uvele usukushaya ingoma ungabanaki abantu sulapha manje uzokukhaza ukhethani ukuthi uwasha amahasha noma ukhiphe iy'mbuzi noma welusi noma uyotshala ibhathanathi ngoba uyovuna ibhathanathi ngoba ibhathanathi sivuthiwe ngale emafinyeleni ngiyitshalile ngale kule ndawo engale emafinyeleni noma ufuna wena uyolusa imbuzi le emhlejeni ngoba phela ikhona nelinye ikhaya le emhlejeni ukhethani ngokuthi ngifuna ngakutholi le-brigade ukhethani manje ufuna ukukhipha umqobo lothatha ipini nebhoshela phela manje lapho umfana funani manje ngoba phela kade ngifuna ngakutholi buka manje usufika manje ngiyafika manje kanti khona omunye udokotela ade yoqoqa usufika manje ngigqoke into ezobudokotela ngoba ngigqoke lezi zinto nje manje usugcilazeka kakhulu-ke manje ukhuluma nodokotela umuntu ongaphikiseki chaza navigile chaza ukhethani uwasha amahasha ukulusa iy'mbuzi noma ukusenga noma ukhipha umquba noma ukhupha umgodi wethoyilethi ngoba amathoyilethi ngalanenkinga ngale funeka kube khona elinye ithoyilethi ngaphandle ukhethani navigate chaza ungakugcilazeke masinyane kuleyithi manje chaza udokotela uyakhuluma asho ngathi mkhulu engikwazi ngcono yikho ukusenga hayi komuza la ekhaya isengelwa-ke navigate ebhakede cha buka phakamisa ubuko uyakwazi ukusenga ayisengelwe ebhakedeni ithungani ofuneka lapho ithunga ofuna ithungani uzochaza nevigate ukwazi ukusenga ukwasha amahasha ngokulunga ukuthi ekhaya bengina-experience amahasho ekhaya ukhipha umquba nakho ukhipha umquba ngiyakwazi hayi kufanele ngifuna ukuthi ukhiphe umquba funa ukhiphe umquba ndoda imvula mlomo yami ukuthi ngiqale ngikhuluma udaba lwakho number 2 akwasho amahasha ngoba ekuseni khiphe inkomo nomlungu ubuye wena usho umlungu uzombe ithoyilethi linenkinga baningi abantu bafika la ekhaya manje amathoyilethi anenkinga nevigate kufuneka ngathi ungathola u-oyilakhi umuntu uqedile kuzokwenzeka ngoba wenza into engenzeki ukuthi ena uzothuka inhlamba emculweni wesintu sesilamule kangaka amakhosi sehlasenyuka zogqilazwa ndoda awucacise nevigate namhlanje senkingeni chaza ngathi mkhulu ngenxa yesimo samatongo ngoba ngumuntu osebenzayo ePitoli ngisebenzela kwesinye isibhedlela esisePitoli ukuphi nendawo ePitoli lapha ePretoria noma wenzani lapha ngithuka ngizokuthiwa ngingathumela abafana ukuthi abakubiza abafana wathi wena mina nginsizwe engakanani uyangibona-ke namhlanje nginsizwe engakanani ngifake ijazi lobudokotela futhi nguprofesa wena ngithuma abafana ngithi abazokubiza le ngakini uthi mina nginsizwe engakanani mangilele wawusho kanjani komfana ngithuma abafana ngithi abayokulanda ngoba ngangifuna ukuzwa lolu daba lwengoma yakho uthi mina nginsizwe engakanani mangilele awukuqile nje manje kangisafuni manje ukuthi abantu bafike nembuzi la ekhaya bezogcokisa manje sengikhathele lonke umuntu akasebenze manje umuntu zikhuluma uthanda ukuqala ngani ukwelusa washa amahasha ufuna bengaba nawo manje kabo angivule ngomo manje sengikhathele ukuthi mhlawumbe ngoba nifika nembuzi nenkomo lekhaya ngithe mina kweluso lekhaya ngizokwenzela incwadi yasemsebenzini emajohweni njengomuntu adekile washa amahasha
kukhishwe imbuzi kusengwe ekuseni wathi wena une-experience yokusenga ufuna manje kukhandele isitifiketi sokusenga kulowo madoda ufuna ukwenza ufuna ukweluka ufuna ukubhithwele ufuna ukwenza angakayikhulumi le ndaba yokujeza elikhulu ngisakhuluma le ndaba ukuthi kunini ngikubiza ngithi ifika kini uthi wena ngiyisizwe engakanani bavuleka angithi uyabona ukuthi ngiyisizwe engakanani ngihlele esitulweni ngiguqile manje namhlanje ubungeke ufike nje apho ungekho ukuqala siqilazekile-ke gqilazi uprofile khulu uzovuka ekuseni ukhiphe inkomo noma uzovuka usele zisholo phela manje ngivamisa ukuyisenga masewuntambama uzosenga ntambama la ekhaya kusenga ekuseni-ke ngoba idlala nongi njalo amankonyana yakhethu enxebu uzokusenga ekuseni uzokusenga ekuseni bese ukhiphe iy'nkomo ubuye emini ukhiphe iy'mbuzi bese kuthi ngo-3 usuligubhile i-12 u-3 days ngoba sengikhathele izinhlawu ngikhamile nifike endleleni ngikhamisa niphethe iy'mbuzi iy'mbuzi ey'ningi la ekhaya iy'mbuzi ngokwenzani imbuzi sebenzani manje lapha emazimeleni ngitshala ibhathanazi kufanele uvune ibhathanazi buka nje nginamakhosi amathathu inkosi yakwaZulu engiyakhela inkosi yasemazimeleni engiyakhela inkosi yasemjejeni engiyakhela inkosi yakwaZulu engiyakhela angiphe kwanokho wena ngizothi mangikubiza uthi izwe ngakanani lokhu lisekhona ngoba phela ngabiza ngathumela ithi uyangibona namhlanje ngakanani usuguqile manje uyagcilazwa nevikile bafana ningathatha mashaka ngoba phela mina kahle kahle uma ushaya isiginci na ushaya isiginci usuke ungashayi angifani nesiginci silula uvela udodo nje ushaya kodwa kimi ngoba isiginci silula isiginci wena isiginci uvela uthatha udodo wena uvela ushaya nje ukhulu ingoma hayi lapha kimi ngiyagcila ukhetha ngizoqala ngani zisholo wena nangu umuntu nani phuba yami ndoda ukhulume masinyane ngoba njalo ngalimpofu njalo laphana ngikwepule ngoba manje la ngibuthi uvuka uphuma umhlathi la kwafanele kulapho kungena amaphoyisa lapha ngeponta akabaleka amaphoyisa uzokwenza njani wena ubuka le nto endume ngayo ngibotha ngo-3 seconds ngidume ngale nto uma umhlathi wakho umfishane nxa ngekade uzovela usukuquleka nomuntu ulingane uhola impesheni ngami manje khuluma manje into manje khuluma ngoba sengiyithi manje ndoda hayi ngisacela ukuqala ngokusenga ngoba ngifuna ngijwayele uzoqala ngokusenga amangasho uzowawazi mangakho mhlawumbe umuntu ongangibona ngoba angijwayele ukhona uchronic umlungu uzokubhengeza ungawawasha amangasho hayi noma yini mkhulu uzolimba etoilet 3 days hayi nosuku ungangithatha uzolimba ngosuku uzothi imbuzi uzoyikhipha ngoba imbuzi ala ekhaya phuma ngo-1 hayi ngizama ukubhana konke uzokubhana konke awukwenzeke ngoba namhlanje ngingakabi naxolo awuqala ube bhesi egceleni ngoba okunye ngifuna ugcine ngakho la ekhaya ngifuna uwashe zonke iy'ndonga zesitezi ngoba manje ngibona itafu uwashe yonke iy'ndonga
uphinde kodwa uma uzokwenza lo msebenzi ngoba sendelela kakhulu kunini ngixolela ngisaxoleni manje funa usuke ngenyawo empangeni uzofika la ekhaya usuke ekhaya ngenyawo uzofika la ekhaya ngoba manje ngibele imoto ngibona kulula ukusala phakathi akulula ukuthi nenze izinto noma kanjani angikuze ngizokwazi uyabona nxa usuwenze lo msebenzi-ke uzongitshena-ke manje ukuthi cha bese ngithi ngiyaqola sengikhathele uprofessor ukhathele sengimxolele kakhulu nedelele ngoba mina ngiyakholwa khona ngikholwa nebhekede kodwa manje amasimba ngishayisana awuboneni ngekufuna into engicasule kakhulu ukuthi noma ngithi ngiyakufonela awulubamba ucingo lwakho kodwa uma ngifona ngolunye uyalibamba uma ngithi ngikhuluma nawe uvele ulivale ngangithumela abafana uthi wena uprofessor izwe ngakanani mawulela wena kusho wena kimi ekubeni mina ngifuna ukukuyala njengomfana omncane ukuthi cha endimeni ungawusukuthi umsindo shaya ingoma ucule ngendlela yakho ucule ngendlela yakho ngoba lento leyo ngizwe enkulu ngakhuluma nabo yabo manje-ke angiyiboni inkinga navigator uzongivukela ekuseni usene ekubeni khiphe iy'nkomo nomlungu chronic ubuye uzongibuyela ngo-part 12 uyabuya 30 minutes uyahla 1 phuma imbuzi bese kuthi ena 4 ekuseni 3 hang on 3 funa kuthi utoilet ngoba ena ngifuna ukuthi manje ngisebenzisa sengixhaphazeke kakhulu ngisafuna imbuzi ngisafuna enhlawo manje nokho wakijima nembuzi ezimnyama lapha engazazi okuzokwenzana ngasekhaya wakijima nokunye kwalapha engolezana nembuzi empunga sokuhambe suyiphethe kahle sengiqedile mina fanele sebenze abasebenze sengiqedile nesikhathi ungabeka nawo ugcina ngoba phela ungasho ikhalo zakho hayi anginaso mkhulu awunaso isikhathi uzosena ekuseni uzokwenza konke ngizokwenzela incwadi-ke le femini yakho-ke akekho yongiphikisa le femini yakho makubhala uprofessor kwayena umlungu wakho uyobanenkinga ngichazele ashayele mina ngimchaze dubula kimi ngizokwenzela incwadi ngoba phela ngine-letterhead la ekhaya phela mina nguprofessor nedificult phela futhi ngudokotela akekho umuntu ongangiphikisa lezi hhayi hambani ma bazoninikeza unyama kunogqoko lwamasikandi ekhaya kodwa wena uzongena kulamafukane ugqoko ngoba kunogqoko lwamafukane nogqoko lwama-professional bese ngikwenza i-professional ngizokubuyisela kumafukane zimbili iy'gqoko zintathu igqoko lekhaya kunegqoko eliphethe ogqogqozile inyosi eley'nyosi lolo gqoko lapha liphethe ogqogqozile kunegqoko lengcwele omasikandi abadala badumile bese kubenga lamafukane wena ngizokwenza ingqolo yamafukane manje ngithi wena umdala kumafukane yimi engizokuphasisa ngithi ngisuke ingqolo ekulu futhi yimi njalo efanele ngiphasisa amakhosi ngoba ngeke kuthiwa kunamakhosi omasikandi ma bengakagcotshwa kuthiwa inkosi yomasikandi ma bengakagcotshwa la ngeke basayisholo nje bona ngiyabo ilokho navigator angibi nawe mfana ngathi ngiyabona phela nebhange ngibona uhlala isigeni ngithi hawu hambani nibese lo yamfana wavele washaya ingoma mfana wavele washaya ingoma wagiya wehla wayisandla ngathi nawo lo mfana wenzani manje kuke ngoba usuzoxolisa gcina leli usiko uyasenga ngiphe inkomo uyizokhipha imbuzi washamahasha kubhitoilet khathele izimbuzi nenhlawulo nenkomo manje senigijima abantu oxoxoza la ekhaya hayi ngeke seningixhaphaze kakhulu manje ngiyakholwa khona kodwa masimba ngishayisana angiphe mthola hayi ayikho inkinga ngizigetha sizodibana ekuseni kufanele ukwenze short kuseni hayi ayikho inkinga ngihamba-ke manje Hey madoda, konakele madoda ngempela phana siyamuza 3 second uthi nje ufuna insuku ezintathu. Zibe ntathu nje insuku. Toilet lapha ngempela unavigator mfowethu wenza khona lapha emeva mhlophe.
but the second. Sizokhumbula sonke ukuthi kwenzekalani kumphako. Umphako wathi wena ke luse imbuzi. Madoda. Wathi ke luse imbuzi naye futhi insuku ezintathu nje kuphela. La kwakuthiwa kenze njalo khona ngempela umphako welusa khona imbuzi yena. Ake ushuvu lwakho ukuthi izinjani indaba 3 second no Dr 3 second okanye uprofessor 3 second ke manje. Usho umuzi njani? Sirathi sigweba amnika sona okanye ucabanga ukuthi ufanele wesingaphezulu okanye mhlambe sithe kuba ngamandla kakhulu isigwebo. Akushuvu lwakho ngesigwebo, ushuvu lwakho futhi ngokuthi lunjani udaba. Mawuri uzokhumbula kodwa ke saya sasho ngaphambilini abaningi babebuza bethi kungalo 3 second okanye Dr 3 second okanye Professor 3 second engenelela endabeni zomaskandi. Sachaza kabanzi ukuthi kungenze kanjani, naye futhi wachaza. Sayishiya ivideo naye la ku description ngaphansi sayishiya uzo ukuthi uDr 3 second okanye Professor 3 second yini le ayifuna emculweni noma ayizele emculweni nokuthi babekwa bani ukuthi ezokhuluma ngomaskandi noma engene endabeni zomaskandi. Ya, uzothola ivideo khona la ku description ngaphansi nala futhi phezulu kulileke inkinga uzoyibona nje wayithinta ubone ukuthi uDr 3 second okanye Professor 3 second yini ele emletha kumaskandi. Uzoyibona lapho. Okunye sinako futhi nakho ke njengamanje. Kunomculi lana esimaziyo nathi impela nje futhi simthandayo uJaiva Zimnike. Hey uJaiva Zimnike uvele wadedela eshisayo ingoma eshisa pe. Iyashisa la ngoma leyana udedela ingoma yama AK47 athi iyeza. Uthi le ngoma lena ayikaphumi kodwa izophuma kanye nealbum. Futhi bahlanganisa ubebuyezela ukuthi iyeza album ebededela kancane nje sithontshela esizwisa nje izwi. Uthi iyeza album yama AK47 esihloko sawo sagwedliwe kodwa kwamanje la aruzodedela khona album nje phelele. Kodwa uthe uma ededela ingoma lena yavela nje yagcwala ndawo zonke sayizwa yamnandi bayijabulela futhi abantu bakhombisa ujabulela ngendlela thizeni nje ehlukahlukene. Thema mase ikhiphile ingoma kwasekuvela ukuthi kunomculi ovela sengathi ingoma kahle kahle ingeyakhe noma engashonga amaningi nje kodwa umculi naye nakho akushilo yena mhlawumbe yakubona lapha escreenini njengamanje ilokho akushilo yena uNjangi umculi yokuthiwa uyena umnikazi wengoma. UNjangi uthi uyena umnikazi wengoma futhi nawe ungayizwela komhlembe ingoma kanjani yona ithini bese uqhathanisa ukuthi ngempela iyafana noma mhlawumbe kuyapatanisa ake uzwe kanjani ingoma ukuthi ithini bese sikuzone kaJaiva futhi nayo noma AK47 kahle kahle ukuthi yona izokala kanjani. Kanjani ke ingoma nansi la. Injalo ingoma kanjani lapha ngempela akade ethi uJaiva uyikopele kuyena le ayakhe. Kusho uJaiva ngaba ukuthi ingoma uyikopele kule eqeda kizo njengamanje le kanjani. Wena ke manje awukhathaniseke ngokuze kaJaiva. EkaJaiva uzishola phansi la ku description uyizwe ukuthi injani yona kaJaiva bese ukwazi ukuthi uqhathanise uma mhlawumbe ungakayizwa kaJaiva. Ulalele kahle usho ukuthi yona iyiphi kahle kahle kwathi ikotshelwe komunye. Kodwa ke uma ukuthi vela khona ngoma ngaba ukuthi ikotsheliwe kahle kahle sekungaba yakho uJaiva ngoba ingoma kanjani yona kuvela ukuthi yaphuma ngonyaka ka2020 la ayididela khona uNjangi. Usungasho ushivu lokho phansi usho ucabanga ngengoma lena ukuthi ikopeliwe okanye ngempela microwave cha ayisebenzanga kuloko. Ushivu lwakho usho ucabangani bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.